Sanbonani and welcome back to another video where I look at some of your interesting takes when it comes to uthando nesithembu, and in this case iy'ngane zesithembu. So I recently saw a post from the page called uthando nesithembu updates, and the post read, yazi angazi noma sizogcina sishadisile yini, ikhanda lampumelelo libuye licabange okunye ngesinye isikhathi. Hayi-ke abantu-ke abakwazanga uyibamba bekhuluma konke lokhu abakucabangayo. UNomonde-ke yena wathi hayi basebancane noma bengathandana nje bengaqali beshade ngoba basazohluphana. Kanti-ke uPhumelele yena uzothi mina bengifisa ukuthi bandle bashade, khona into engifuna ukuyibona manje uSibindi hayi wehlule. Uthi uMbali lapho ngibathandani Jesu uTirelo muhle umilile angazi ufunani uMpumelelo. Uthi-ke uMusa waze wakhula usisi kunengane kaShibase, hayi kodwa kulungile. Wathi uMazandi u-anti nje omdala nokweyisa nokungahloniphi kuyasho ukuthi mdala. UPhosha yena uthi kungcono kwasamke khwela kunaye. uNziko uthi uthanda bona nje laba bakhulile abanomzimba. Hayi and impela bakithi hayi I think uMpumelelo nje when ekhetha ama-girlfriends akhe nje ubuka nje the physical kunomuntu ukuthi unjani personality yakhe nomqondo ukuthi umqondo ucabanga kanjani. uKiri yena uthi akunaTirelo washada la, washo nje uma kaMpumelelo ukuthi udlala ngey'ngane zabantu. uLungi yena uthi kuyavela nangapha bandla uyagaina iweight uSibindi kusho ukuthi umphethe kahle uTeri, ufit uyajima eyomshado asazi. uNokuzola yena uthi akamshade buseyibekezelile lengane yomuntu. uPholobazi yena uthi laba-ke bazoshada dark or blue, uma engamshadi uyobe impela eluza umacele light la, hayikho intombazane eyo-understanda uMpumelelo okudlula le. uMandla yena uthi nizoshada, try not to give up. And then uChenko uthi still trying to be strong, trying to prove a point. Vula amehlo girl, there's life out there. And then uCebile uthi yey usamncane lo mfana usazobheka kahle ezinye iy'gubhu ngoba uyazithanda, shame and usazodlala ngey'ngane zabantu njengoba ezithola ko-Facebook nje. Usazothi ufuna umuntu azohlangana naye bukhoma. And then ubuye uthi baze babahle. uMthoko uthi lo mfana usazidlalela nje akakabi serious manje, amantombazane eza ngalo mqondo wemali yena akekho lapho usazidlalela. And then uPhindi uthi nizoshada kodwa uzitshele ukuthi wena uyi-welcomate yasemnyango, yonke irubbish uzoyimela for the sake yokuthandana nebhubesi. uLelo uthi ayingeke ugirl after 3 years uyobe esegugile. I mean, personally, I will reserve my honest thoughts nje until I watch the new season. What I can say is that I hope ukuthi ikhona movement in the relationship, because if there isn't, then I'm afraid uTirelo lost ngempela. Yikho into ayihlalele khona laphayana. She's just making the most out of a bad situation. Mangibuka nje mina, my best advice engamnika yona nje, or any other lady nje in Tirelo's situation, is make sure ukuthi like don't have a second child. As much as you love this person and you want to hold on to this person, don't do it. Futhi, get your career in order just in case anything happens, then you have something to fall back on, yabo ungalokhu dependela kuyona indoda. And one last thing, when it comes to dating a man othanda isithembu, as much as naye efuna ukuthi mhlambe kufakwe abantu besifazane abanye emva kwakho, nawe as a woman you need to have your own demands and make sure they are met before you agree. If uvuma bengene wena ungakayitholi zonke lezi zinto oyifunayo, ngeke uphinde uyithole sisi.